Izakhamuzi zase-Orange Farm beyiphethe iy'nqwembe zikhala ngokungahlinzekwa ngogesi isikhathi eside. uRamaphosa utshele umphakathi ukuthi alikho elinye iqembu elingaxazulula le nkinga ngaphandle kwe-ANC. Lithi ANC phuma kuzongena bani? Nike nasibuza ukuthi kuzongena bani na? Ngoba akekho omunye ongakwazi ukuthi alungise le problem ye-electricity ngaphandle kuka-ANC. U-ANC kuphela. Uphinde wathi inkinga yogesi ikhungethe izwe lonke kanti uhulumeni uzama ngazo zonke iy'ndlela ukusiza i-Eskom. I-problem kagesi ikulonke leli lakithi lase-South Africa. Manje eyona into esiyenzayo ukuthola zonke indlela zokuthi silungise le problem kagesi. Into yokuqala nayo u-Eskom uthwele ubunzima unesikweleti esingaka esifika ku-450 billion yamarandi. Billion. Ama-power stations wethu asemadala. Enye i-power stations ina 60 years. Uthi kumqoka ukusebenzisana phakathi kwabaholi kanye nezakhamuzi ukuze kuxazululwe udaba logesi. Uthembise ngokuthi imeya yaseGoli izoyilungisa zonke iy'ngqinamba ey'khungethe lo mphakathi. I am satisfied. Anginonithembisa lutho. Eyona into enginithembisa yona ilo meya lo. Ukuthi umeya uyena uzolungisa lama problem wenu. Masimshayeleni izandla bo. Amandla. Umkhankaso kaRamaphosa uzodlulela kwezinye iy'ndawo eGauteng namhlanje.